Yabona nkosazana unjani? Yebo futhi unjani wena? Yaphila nkosazana waze wamuhle mntanami. Yabonga futhi. Abakubiza ngoba wodwa wenkosazana nje umuhle kanje. Futhi igama lami bangibiza ubusi wakangila. Hayi mina bangibiza uMasineka Mabaso nkosazana yeso. Yazi mengikubuka. Ngibuka ufanele indoda emadodeni efana nami. Umuntu onamatheki, umuntu ophethe amathenda wonke yeso. Yabo leli bridge lakho lapha pheshele udadeni. Liphethwe yini? Bonke labantu baholelwe. Hayi. Yazi ngiyamthanda kumntazamayo. Okay, nkosazana ngicela ufake number yakho la khona ngazi ukuthi uthinte emoyeni. Oh, nkosazana, leso smile. Masineka. Umama uMadlamini uyanqaba ukusikweleta uthi ngoba ngamnika imali yakhe ngoDecember 2019 uthi ngiyakwazi usikweletela ndoda kuyaphela. Awu, kanti nakweleta futhi? Niwe nifone yakho. Hayi, uhlala kanjalo. Sawubona nkosazana, mina ngiyakweleta, sawubona nkosazana. Uyangifanisi welela. Sanibona bafethu, siyabonga kakhulu bafethu ngesupport yenu and ama-subscribers bafethu asedlule 1000 ngenxa yenu. So lokho nisakubonga kakhulu and ama-comment enikazi siyawafunda. Kuningi okuhle nishoyo ngathi eliningi imbono lesinikayo and nathi siyathembisa ukuthi soninikeza okuhle ngaso sonke isikhathi because without nina asilutho. Bafethu zabuza ukuthi ama-video athe ukuba longer than 10 minutes imbono yashayisana-ke, so abanye bathi ama-video amade abuya abe nokubhora right ama-short. So sabona ukuthi because ukuthi uyaplana ivideo uthola ukuthi ivumela ukuba yini, yabo. So sathi evumela ukuba yini ngesiphoqo ukuthi ibe mfishane futhi nemfishane ngesiphoqo ukuthi ibe yini. So sizoqhubeka sikhiphe ngendlela ejwayele ukukhipha ngayo. Emfishane izophuma nje emfishane and izophuma iyinde. Siyabonga ngovulo lweni bafethu, sinithanda nonke. So ukuphikisana kwembono yenu iwona sikuthandayo bafethu ngoba kuyasikhulisa thina. Sizama ukuthi ama-video siwakhiphe ngendlela ebejwayele ngayo. Amen. Kodwa okunye guys, besifisa ukwenza namalokho nama-drama. Manje asifuna ukwenza ama-drama kanye nanithanda i-comedy. Mhlawumbe khona abathanda i-drama ne-comedy. So again siyacela guys ukuzonginini ukuthi ama-drama nawo siwenze yini. Because into esiyenzayo siyenzela nini, asiyenzeli thina. Because ninika thina support. So siyabuza futhi guys, ama-drama singawenza yini. Ilokho kuphela guys. So siyabonga. Siyabonga-ke. Sicela usubscribe mfowethu, ushare le video nabanye abantu. Ngiyabonga. Instagram ezendawo, Facebook izilima zendawo comedy, YouTube ezendawo entertainment. Thank you. Subscribe. Da, subscribe.